Hayi-ke guys, sengiphuthelwe umsebenzi. Ngithi ngiyayithwabathwabazela lapha emall ngiyonifunela usibari. Hayi, ngibone kwesinye isitolo okubhaliwe siyaqasha to celebrate ukuwina kwama-Springboks. Hawu, ngijabule-ke nami ukuthi hawu kwazi kwamnandi-ke nayo-ke iSouth Africa esayishiyelwe uMandela kwazi kwamnandi la ekhaya. Sesiyaqashwa njalo sama-champions. Hayi ngingena. Ngi-introduce-ke hayi nabo-ke bayi-introduce labo sesabasebenza khona bese bebiza ubasika yafike-ke umalumkoba sithizeni njena i-introduce naye with a big smile uyahleka kumnandi. Angibuzeke wala eSouth Africa yebo cela ID ngiveze ngithi ngisasho njalo nje kungena abanye abawu3 hayi bese thi asingene office lakhe mase office lakhe khona abanye sebehleli vele abelungu abawu4 kube thina sabantu abamnyama u4 kube khona amakhaladi awu2 nendiye elilodwa. Hayi bese yabuza-ke hawu nibukile rugby hawu siyibukile benisupporta nawo obviously besupporta amabhokobhoko sitheni score awu 12-11 siwinile. Hawu hayi-ke abuze nje yabona siqale sesha amahlaya erugby nje sihleke hawu sisho ukuthi hawu France sayidlula ngepoint elilodwa, England sayidlula ngepoint elilodwa, buka neNew Zealand siyidlule ngepoint elilodwa just to prove a point. Yabona nje kube mnandi bese-ke ebuza ukuthi sebewine ama-championship amangaki bese siyasho ukuthi hayi bekwe-yes4 lena kodwa nje nale yase-Australia eyethu sizoyilanda sizoyithatha iyabuya ize South Africa. Bese thi-ke umuntu ozothola lo msebenzi uzohola u-12,000 rand ngenyanga. Lapho su11 yena ufuna abantu abawu12. So kuyacaca ukuthi vele sonke sizothola lo msebenzi. In fact sisazobiza nabangani bethu bazogcwalisa lo wes12 ngoba phela sule ngo12. Hayi bese thi-ke asicisha amafoni sofaka ezikhwameni sibeke lapha kude nathi. Asinika amaphepha asinika amapeni. Bese thi bhalani abadlali berugby abawu10 abebedlala kwifinal. Hayibo ingqondo yami yamane yaba ne-load shedding ngaso leso sikhathi. Kwacisha ibani ngawezwa amalahle engqondo ukuthi engathanethiwa ngawezwa abamanzi same time. Ngathi ngiyacabanga ukuthi mengithi ngiyabuka hayi basabhala belungu shwi. Mengithi ngiyabuka ngapha nale ndiya liyabhala nawo namakhaladi ayabhala ngathi ngeke phela ngiyibukile nami rugby ngeke ngize ngihlulwe umsebenzi olula kanje. Lapho seshilo 12,000 rand ngenyanga futhi nje basebewine ka4 uthi nje contract izoba uminimum ka4 years. Ethi nje ngeke ngiphuthelwe lo msebenzi. Hayibo lapho kade sengipractice step esengizohamba ngase lokishini engqondweni yami sengiminazile nabantu engeke ngibasabakhulumisa abangasayona itype yami sengiyabona nje sengiyazazi nezindawo engeke ngisayingena sengiyazi nokuthi sengizoqokaphi. Sengithi nje mangiphuma la nje khona ngizodelete izinamba zabo efonini abangasayona itype yami. Yabona nje phela ukuthi ungabe impilo isi-upgrade nawe kufanele uyi-upgrade. Ngeke phela sikhi isihlahla esikhula namagxolaso asikho nje sikhula namagxolo ngeke nami nje bese khona nje abanye bene bese ngibamayinaza. Amanye asinikeke amaphepha namapeni athi bhalani-ke abadlali abalishumi abebedlala kwifinal ye-World Cup for amabhokobhoko. Guys babhala abantu eduze kwami mangithi hayi ibuye ingqondo ithi hayi man ngiyibukile irugby ngiyabazi mina labantu. Ngithi number 1 uSiya, number 2 Kolisi, number 3 uBongi, number 4 Mbonambi, number 5 uElizabeth, number 6 ngidideke kancane kunumber 6 ngoba ngiyazi ukuthi uDe Klerk kodwa ngisazi noma uFW De Klerk yini kodwa ngiyubhala ngithi De Klerk. Hayi emva kwalokho ke ngangakwazi ngisho ukukhumbula ngisho yedwa. Hey hayi futhi bayathakatha abantu bangakitha ngeke ngingasakhumbuli ngisho yedwa nje ozongifikisa ku10 nje sengishoda nga4 lapho sengubhalile u6 sengenzela nje ukuthi ke nje nami ke Nkosi yami. Hey kwaze kwaphela isikhathi owathatha amaphepha. Hayi angazi noma ngiblame ubandlululo noma ngenze njani indlela bese ngibathanda ngaye abelungu ngithi nje nabaka abelungu esabashiyelwe uMandela abelungu bethu bandla sasay Rainbow Nation eSouth Africa. Kumanje inhliziyo yami ibhlungu ngoba abelungu laba bawu4 besenza nabo kuthiwe bayaqala ngomsombuluko.
ikhaladi elilodwa kuthiwe nalo liqashiwe kodwa-ke lona lizobe iklina ngoba lithola ama-ansi awu-7 aliwatholanga nalo wonke. Heyi, inhliziyo yami ibuhlungu angifuna ukungasho. Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.